Wengenza ukuthi-ke nibikelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Ward. Mina mawuqala ngene kule channel qinisekisa ucenzele subscribe uzothola zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Kuvela indaba zokuthi abasakazi boKhozi FM bamiselwe ke ukuphatha izihlelo zepolitiki emcimbini yokukhankasa kwamaqembu ke ahlukene ngalesikhathi ke sokhetho. Just noZimiphi kubiwe ukuthi ke iyona noma ke iyona ke imbangela yokumiswa kwabo ke njoba ke abaphathi bomsakazo bengabisani ke nalokhu uhlelo kizolo idanki 12 to 3 beliphethwe kuZama Msaleko kanti akucaci ukuthi bazobuya nini njoba ke kusamanzi phansi. Fisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba njoba kusabekele izindaba khulunywa ngazo ke einkundleni zokuxhumana abantu babeka imbono yabo ehlukahlukene. Nangomunye uthi ke kanti icontract yokhozi ithi ke awukwazi ukusebenza kwenye indawo uma kusebenza kubona inkulu incindezi eSouth Africa yikho nje kufuneka ushintsho kohulumeni ke osiphethe isigcino uzonqatshelwa ukuthi ungabi nemoto ngaphezulu kwekamphathi wakho. Nangomunye ethi ke kanti yabona ke lolu ukhozi kwalona thina nje singaliyeka ukulalela senze njengoba ke senzile ku ANC into maseke isicika thina siyizwe isuke ke siyisizwe isuke ke isicika. Mfisa ukuthi ngizovulwa kahle lapha kwi comment section.